singajika. Sanitizer. Sawubona mthandwa wami. Ngithanda umculo omnandi. Indlela impikisa le engiyidlalayo. Kunjalo basebenzi lahlangana nesizathu ukuthi namhlanje nazi ukuthi ingoma yami noma i-album izotholakala online ma-digital kuyo le nyanga le. Ngoba itholakala kuze kwena ngiphaze ngisere angelitho ngaphandle kwenu. Kakhulu ngiyenzele enkulu ukuthi ngimsebenzise ezingeni phezulu ufake ngimenzele umsebenzi uba ngaphezulu kwalo msebenzi ngoba sesami umsebenzi kakhulu unyaka nonyaka. Siphakamisekile ngenxa ye-lockdown sengihlelile ngokwami umsebenzi ozophamba ngaphandle ngithanda le ngithanda kakhulu.